Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa. Namuhla bafowethu ngifisa ukuzokhuluma ngokuthi yini eyenza ukuthi amathongo ethu enkathini esiphila kuyo kube nzima kakhulu ukuthi afinyelele kuthina azodlulisela imibiko. Uzumuntu ethi ngenza njani ukuze abantu abadala bezokwazi ukuthi bafike kimi bazokhuluma. Yini eyenza ukuthi kube nzima kangaka ukuthi amathongo axhumane nathi. Ngizolikhuluma leqinisa abantu abaningi abangeke balizwe kahle. Vele ke isiminya sazalwa sabasodwa kwaso saba intandane. Uma isiminya sikhulunywa osikhulumayo bamkhomba ngemino bathi uyabheda. Uyabona bafowethu ukufika kwenkolo ikona ukufika kwamosha izinto eziningi ngoba inkolo ithema ifika yafuna ukwengamela zonke izinto ezithinta isintu yafuna ukuzenza ngendlela yayo. Inkolo ithema ifika yafike yasijivaza isintu sethu yanyathela izinto eziyimkhuba kuthina abantu abampishole kwakudala ukuthi lezo zinto sozenza. Inkolo ithema ifika yafike yayibulala impande. Sibona okhokho bethu nomkhulu bethu nogogo bethu kunzima ukuthi bafinyelele kithi, kunzima ukuxhumana namathongo ethu ingoba silahle impande okhokho bethu ababekade beyisebenzisa endulo. Wena kini kukhona impande yakini eyayisetshenziswa kini. Kunokhamba wena lakini olalikade uthi uma umuntu uzelwe umiselwe lona kube ukuthi lolo khamba uyaludla lwakini ekuyilona olizokwenza ukuthi kube khona uxhumano phakathi kwakho namathongo akini. Kodwa ngokwamukela inkolo, ngokufika kwenkolo konke lokho anisakwenzi kini. Yindaba umuntu uma eya kothwasa okanye umuntu uma kufanele adle igobongo noma misele ukhamba olithile athi angaludla ukhamba bese aqala amaphupho avuleke kufika abantu bakuba abadala bazokhuluma kuyena balethe imiyalezo njalo njalo. Ukuzibuzeni wena ukuthi yini enza lokho ukuthi kungani athangamisela ukhamba noma misela igobongo bese emva kwaloko abantu abadala sebeyafika kuyena bazokhuluma. Ingoba abantu abadala basuke sebethola impande. Lene kuyiyona mpande ababeyisebenzisa ekuyiyona mpande abasuke beyidinga ngaleso sikhathi ukuze bezokwazi ukuxhumana nawe. Leyo mpande leyo yadalwa umkhulu womkhulu. Uyena owayidala, uyena owadala amathongo, uyena owadala ukuthi koba njalo. Uma enkolweni kuzophikiswa konke lokho ukuthi umuntu makufanele adle impande. Umuntu makufanele amiselwe igobongo bese kuthiwa kufanele kwenziwe lokho, sekufanele umuntu enze izinto ngokwenkolo. Ayikho leyo nto leyo. Lo muntu osuke ekhuluma lokho ungabaza amandla kaNkuluNkulu ukuthi uNkulunkulu unamandla ngoba uNkulunkulu yena owadala ukuthi koba khona impande. Abantu abayokwazi ukuthi bazidle bageze ngazo ngenhloso yokwazi ukuxhumana namathongo abo. Wena yakini impande uyayazi. Uke wawufuna umlando wayifuna indlela okhokho bakhe ababekade benza ngayo. Wena uyasondela emsamo. Mawusondela emsamo ufika ukwenza okwenzayo kodwa impendulo azibuyi. Ukuzibuza ukuthi yini inkinga usungenwe kakhulu inkolo. Inkolo ithema ifika yafike yazokucisha konke kwakini. Wena wazi ukuthi mawukholwa akusafanele ukuthi kube khona impande oyidlayo. Inkolo ihlanganaphi nezinto zesintu ngoba enkolweni mohamba uyesontweni usukungayelo ukuthi uyothola izinto ezithile kodwa enkolweni usukuyosebenzela umphefumulo wakho ngokwenkolo. Enkolweni kuphila umphefumulo kodwa impande lezi ziyakwazi ukuthi zigeze inyama yakho enomphefumulo. Umoya wakho lokho uzokwazi ukuthi kube khona ukuxhumana phakathi kwakho nabantu abadala balele. Izinto eziningi ezenziwa yimpande kuyenzeka impande zilapha inyama yakho hayi umphefumulo. Kwesinye isikhathi futhi kuyenzeka impande zilaphe labo esebelele. Uma ke wena uzokulahla konke lokho bese uzothi wena wenza izinto ngokwesono awubonini ukuthi ngeke kube khona ukuxhumana phakathi kwakho nokhokho bakho. Kubalekile bafowethu ukuthi ezinye izinto sizibuke singavumi inkolo
inyathele izinto okhokho bethu abebekade bezenza. Inkolo yinhle inkolo, kodwa yimbi inkolo uma izofuna ukucisha izinto nendlela yokhokho bethu. Kukhona impande bafowethu ezihlambulukile ezadalwa uyena umkhulu omkhulu. Kukhona amakhamba amahle ahlambulukile angenankinga umuntu mewasebenzisa. Kodwa mawufika enkolweni uthola ukuthi inkolo izokucisha konke leko. Ithi abantu akufanele benze ukuthi, abantu akufanele benze ukuthi, bese abantu bayahlupheka. Bephakathi enkolweni izinto zabo zingalungi. Bephakathi enkolweni ngesizathu sokuthi inkolo isuke yafika yazoqeda impande. Inkolo isuke yafika yazosusa abantu endleleni yokhokho babo. Ayikho into ebaluleke njenganokuthi izinto sizisefe. Yebo inkolo zikhona izinto ezaziyimkhuba abantu basendulo ababekade bezenza. Lezo zinto lezo kuhle vele ukuthi sigudluke kuzona. Kodwa izinto ezinhle ezazikade ziwukuphila kubona okhokho kubalekile ukuthi bafowethu siqhubeke sizenza. Angawageqa amagula sengiphetha. Kubalekile ukuthi ufune umlando wakini. Uwazi nempande yakini, uyazi impande yakini. Ukuthi impande yakini iyiphi impande yakini. Kwakuthi makuzela umntwana yiphi impande awayekade egezwa ngayo, yiphi impande awayekade enziwa ngayo lezo zinto ezimkhuba yakini, ngoba ngeke sakuhloniza abafowethu ukuthi umuzi nomuzi kunomkhuba wakhona. Kodwa inkolo yona mayifika ingenelela kakhulu emagcekeni emizi yabantu izoqeda imkhuba yabo ewusizo abayidala ngokuyazi ekubeni nayo inkolo inayo imkhuba eyenzayo. Kubalekile ukuthi uma umuntu ikini ukwazi ukulumela, ungavumeli inkolo ukuthi izoqeda izinto zakini eziwusizo kini. Bese nilandela izinto zawo uthola ungeke zizinisize. Imithetho yenkolo kubalekile ukuthi uyisefe. Ngizokwenzela isibonelo. Yabona mina iSabatha lapha kulowa muzi loyana kamkhulu engikwakhile liyagcina iSabatha. Ngoba iSabatha liwukuphila kwabalele. Kodwa zikhona ezinye izinto engeke ngikwazi ukuthi ngizenze mangizwa abantu bezikhuluma laba abadala. Utshwala kufanele ngibgaye lokhokho bami ngoba bephuza kuze bezokwazi ukunginika inhlanhla. Kubalekile ukuthi ngibenzele lento ebajabulisayo abajabula ngayo. Angikaze ngizwe kuthiwe babekade bona uma sebedla amankwebefu. Yingakho ngizoqhubeka nabo abakuthandayo ngikwazi ukubenzela. Kodwa mhla bathatha isinqumo sokuthi lokhu kwemanje sisathanda ukujabula ngakho, yila ngokuyeka khona. Ngoba mina ngingane angikwazi ukuthi ngizoshayela abantu abadala umthetho, ngibayekisa into abayithandayo, into eyigugu kubona. Kubalekile ukuthi imithetho sikwazi ukuyisefa. Ungathathi imithetho ezofika iphendule igceke lakini bese libe upoison. Izinto eziningi ebezenzeka bese singasenzeki.